Ngingathanda ukukhuluma ngokufakelwa izinso, esikubiza ngokuthi ukufakelwa izinso. Lokhu kunezinhlobo ezimbili, ukutshalwa kwezinso eziphilayo ezihlobene, kanye nokutshalwa kwezitho zomzimba ezivela kumdona oshonile. Zombili zinezinto eziningi ezinhle. Ngakho-ke ngokujwayelekile, uma isiguli sisencane, njengokuthi unomamukeli osemncane, oneminyaka ephakathi kuka-18 kuya ku-60 noma 65, ukutshalwa kwezinso kunikeza kuyindlela engcono kakhulu yeziguli ezinjalo, ezinesifo sezinso esifinyelele esigabeni sokugcina, esikubiza ngokuthi i-ESGI. Sidinga abanikeli ngalokhu, futhi silandela imithetho ejwayelekile yokumpontshelwa kwegazi, njengokuthi ukuhambisana kweqembu legazi kubaluleke kakhulu, bese senza izivivinyo eziningi, ukuqinisekisa ukuthi umnikeli uphephile, nomamukeli uphephile. Asithathe amashansi ngomnikeli. Ngokuvamile, imiphumela yokutshalwa kwezinso eziphilayo ezihlobene mihle. Ukusinda kwegraft onyaka owodwa nokusinda kwesiguli sonyaka owodwa kuphezulu kuka-95, kanti ukusinda kwegraft onyaka emihlanu nokusinda kwesiguli seminyaka emihlanu kusemaphesenti angama-90. Ngakho-ke kuba nomphumela omuhle kakhulu uma kwenziwa ngendlela ekhophelela kakhulu, futhi izici zabanikelayo nazo zidlala indima. Kufanele simkhethe ngokucophelela onikelayo. Ngokufanelekile, kufanele babe nezihlobo, futhi ukuhambisana kweqembu legazi kufanele kube khona. Ngaphezu kwalokho, kunezici eziningi, futhi kudlula umkhawulo walesi sikhulumi. Kuyinto edinga ukunakekelwa okukhulu. Kumele siqaphele kakhulu ekukhetheni umnikeli. Umnikeli wesitho esigulayo uyinketho enhle kakhulu, ekugcinelwe iziguli ezingenazo izihlobo, eziphilayo, ezingenza umnikelo. Ngakho lokhu kufanelekile. Futhi sibheka izici ezihlukahlukene eziphathelene nomnikeli. Isikhathi se-ischemia singesinye sezici ezibaluleke kakhulu. Ithesisi yami yayimayelana nokuguquguquka kwezitho zomzimba ezigulayo. Ngakho-ke isikhathi se-ischemia, uma igraft ishesha, isitho esivunyiwe siyafakwa. Umphumela kufanele ube ngcono. Lapha sibheka ukuhambisana kweqembu legazi kanye nokuqhathanisa lokhu esikubiza nge-cross match. Imiphumela imnandi kancane empeleni, ingcono kunenketho ye-dialysis, kodwa inempilo yegraft kanye nesiguli esingunenethi kuya kunenethi 5 ngonyaka owodwa. Ngakho-ke lokhu kuhle ngokulinganayo. Sibona kahle kakhulu, sijabule kakhulu ukubona ukuthi abaningi beziguli zethu, abamukeli benza kahle ohlwini lwezitho zomnikeli oshonile. Ngakho kuyindlela ebalulekile